Sanibonani Mzansi, sanibonani bantu abadala. Ngiyanibingelela kusaseyinje emnyama le. Ngizonibingelela nje kunyaka omusha. Oqala nje unyaka. Cha ebengithi ngiyenze le video concerning indaba ye workshop. Ukuthi bengisalungisa ningamangali ngithulile ngibonile ama respond nama comment abantu ba comment ukuthi bayayifisa ukuthi ibe khona. Sesihlelile ke ukuthi ngilungise iworkshop inge 5 April 5 April la esoyenza khona idate kodwa ipost ngizoyenza ipost ngiposte la ku YouTube ngibuye ngiposte na ku TikTok kunje emnyama ku TikTok ngiposte na ku community and then zonke izinto ezifunakalayo azizohlala lapho ku post ukuthi abantu bazi ukuthi kufunakalani. Abantu ebengibabhekile kakhulu abanga attenda nje workshop like 30 to 50 abantu ukuthi siqale nje sibone ukuthi sizoyiphusha kanjani ilokhuzi number yabantu engiyibhekile ukuthi singahambe bese ke sesiyenza konke ama prize nezinhlelo nokuthi kufunakalani sizoyiposta lapho ku YouTube na ku TikTok. Ngizocela nje ukuthi sihlangane sikwazi ukuthi sifundisane ngemimoya ngoba into engibonayo eyinkinga kakhulu abantu bayazenza into zemimoya zingabasebenzeli ngoba banganayo iidea yokuthi kwenzakalani kuphakamisa imimoya mokwenze njani. And then sizoqala nje itopic yokuqala sokhuluma ngesithunywa ukuthi wena uhlangana phi nesithunywa uhlangana phi nedlozi kuze bathu nesithunywa kuze bathu nedlozi kusuke kwenzakalani. Sizoyiqala emuva nje le kokhokho nasekuzalekeni komuntu ukuthi mebathu nesiphiwo wazi ukuthi leso siphiwo sihamba kanjani. Ngizocela nje ngenza nje le video yokunikhumbuza nokunihlela izobe inge 5 April. Ngizocela nje abantu kodwa sizokhuluma nje naku post engizoyiposta nje ngizocela nje commitment yabantu ukuthi bazame ukusupporta iworkshop uzikwazi ukuthi ibe successful isebenze. Ngokujwayelekile ke ngihamba nayo ke intombi endala uhlongane engazi noma angithanda nayo uPaul. Amen. Hayi ngithanda ukunibingelela nonke. Uyangiqhatha. Bengithe angeni mina ngikhulumi ke. But I think ukuthi mkhulu konke sokushilo iposter sizoyenza and then there are gonna be details ezizosho ukuthi kwenzakalani ukuze ube ingxenye mangabe uyathanda uyafisa ukuba ne conversation nomkhulu ngalelo langa. Kubalulekile ukuthi kulonyaka ngiyacabanga ama video lawa ubukade wayenza kube ukuthi manje sowuthatha lama topic wenza kube ama conversations ukuthi abantu nabo babe khona phambi kwakho bazokwazi ukuthi nabo babuze imibuzo yeintshisakala abanazo ngoba ngiyacabanga ukuthi isithunywa usenze ku video sekudala kukhona izinto mhlawumbe umuntu othe makalalela wayilandelela kodwa unemibuzo kodwa akakwazi ukufinyelela ukuthi abuze ku. I think this is the opportunity yokuthi ngithi mkhulu ngayiqala indlela ngokuzwa kwakho ngimamelile ngafunda nakho kungixakile mase kunje kwenzakalani. So that is just a platform for you guys abantu abalandeli abafundiswayo ukuthi now you have the opportunity ukuthi manje ubuze umkhulu into ekuwe umbuze face to face. Ziningi nje into ezobezenzeka siyayiqala njengoba besenishilo ukuthi vele niyayifuna nani and then sizobona khona makuloko khanjwa and then nama feedback esizowathola kubantu abazobe ba-attendile lapho. Kuningi nje ipost izobe iphethe i-information and then people will just follow suit. Angazi noma kukhona ke okunye. Hayi siyabonga besenza nje le video yoku-update ukuthi si-commitment sinayo nexhumana nabantu njengoba sisebenzisana nabantu ukuthi ningaboni sinyamalele sisalungisa nje izinto and kukhona abangibuzile gogo ukuthi mesiyenza Cape Town kuzoyenzakalana eDurban bayafisa nabo so sizobona ngayo le ukuthi ihamba kanjani then if iyaphasa ihamba kahle and then akhona sizokhona ukuthi sifike and then socela ukuthi mesenifikile ningasabi ukubuza nebuza but concerning itopic esobe sikhuluma ngayo nizokwazi ukuthi nichazeleke socela nje ukubonga kuleyo ndawo. Amen.
Amen. So qedini Yeah, akusekho kunye. Akhoma ivukuvuku ufuna ukuyikhuluma ku right nje. Hayi ngeke yiko nje. Okay then. Then amanye ama video sizoyenza nje enye video ka 2005. Yeah. 2025. Sibuyisele emuva. Yeah 2025. Sizoloku siwayenza ama video kuphela nje baningiphi isikhathi nibe patient umsebenzi mningi. Ngiyaye ngasitholi nesikhathi sokuphumula kodwa ngiyothi mengithola ichance mhlambe 1 or 2 before iworkshop ngizowayenza amanye ama video. Okay mkhulu. Amen mkhulu. Sizobona khona ke kuma social platforms uthozo iposta ku community la ku YouTube uphinde uyiposte futhi ku YouTube page imininingwane and then what's your handle ku TikTok utheni Injemnyama. Injemnyama. Okay. Wafana mhlawumbe Injemnyama. Injemnyama. Not a problem ke. Sizovela nje ukuthi all right ke mkhulu ayisiyabonga ngiyathemba ukuthi nabo bazwile and then sizobona ku response ne. Amen. Okay. Sure. Amen. Sharp.